Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu luthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Kuhle uNkulunkulu wethu siphile ithuba lokuba siphinde sihlangane kwangathi ngoba yilona loyo alisebenzise ngoba izinto ezifana nalezi sisazobuye sibuze ngazo masifika ekhaya ukuthi wenzani ngelanga elukuthi kade uze inkulumo efana nayo. Singakaqhubeki ke ngithanda ukunimema mhla ka-10 kuJuni. Ngiyazi abasekhaya lezi bayalwazi oludaba, kodwa manje ngibuka ukuthi ikhona indoda ememayo la ihamba khona, ngizuyisho njalo la ihamba khona iyamema. So kusho ukuthi nami kufanele ngiyilingise. Mhla ka-10 June sivula indlu yethu-ke yokukhonza entabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleya ndlu leya ngoba uma ngibuyisa ingqondo yami, uNkulunkulu iqinisa ukuthi uyalazi ikusasa lomuntu. Ngicabanga ukuthi ngangikuma late 30s. Ngibona enye indlu yesonto ukuthi uma kubhabhadiswa ngaphakathi ivulwe abantu bangene emanzini. Ngathi mina angazi ngangithini ngoba ngangakhona, kodwa kwakhona okwakungisile lapha ngizongena la. Nami mase ngumfundisi ngokwakhe indlela. Manje uyakubuyisa uNkulunkulu ukuthi isifiso sakho ngikwenzele sona. So seyivula ke le ndlu sibonga uNkulunkulu ngayo kakhulu, hayi ngoba iyinhle kodwa ke ngoba iyasenelisa. Lokho okukhulu kweneliswa into enikezwe uNkulunkulu. Siyanimema ke bazalwane 10 June kuqalwa ngo9 ekuseni. Kunenhledlwana nje eziningi inhlelo ezikhona, kodwa kuzobe kuvulwa indlu. Uhlelo lona luzobe lulukhulu. Abanamandla ke bafika inkonzo yosuku olulodwa bese siyabuya ngomgqibelo ke sibuyele emakhaya ethu. Ngoba ke ngikhuluma la iyangena kwikhaya lezwi, ngiyabamema abafowethu bonke abefundisi basekhaya lezwi. Ngiyaxolisa. Basentabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. Bamenyiwe nabasekhaya lezwi, but ngizikhona into engifuna ukuyisho. Bonke abefundisi abasiphathela ama-branch ngiyacela befike. uNkulunkulu wakhulisile awu-10 manje. Ngoba ngiyafisa ukuthi ngibasukumise bavele kubantu abayobe lapha. Phela abafundisi abaphethe ama-branch bayi-council yebandla. Ibona abayi-council. Yebo ikhona i-executive erana ibandla from time to time, kodwa abefundisi bayi-council. So kuney'ndaba ezidinga abefundisi abaphethe ama-branch ukuze nabo bathathe iy'nqumo bakwazi ukudlulisela kubazalwane emabhrentshini, noma futhi balethe okukhulunywa abazalwane sikwazi ukuthi sikuzwe. So ke ngiyabamema nje impela abefundisi emabhrentshini onke. Ozithole nenkinga yokuza ngiyafisa ngithinte si-discusse i-problem yakhe ukuthi kungani engebe khona yena ngomhla ka-10 kuJuni. Sekuseduzeke khona uma ngikhuluma iqiniso ngendlela izinto eziningi ngayo kufanele zenziwe, kube ngiyakwazi ukulihlehlisa lolu ngabe ngiyahlehlisa. Ngingahlehlisi ukuthi lithole enye idate. Ngihlehlisa idate uqobo u-10 June yahlehle ngenyanga ey'ntathu. Kodwa still kube u-10 June. Kodwa ke anginawo ke lawo manje.
Waphela ukuhlehlisa sekulungiswe kakhulu awukwazi ukuthi uthi ngiyashintsha lento isingo September cha so ngcono ukuhlehle inyanga nosuku kuhlehle konke manje ke hayi asikwazi ukwenza lokho sizoya ke siqhubeke nezwi lethu esinalo la ngizocela uLady Bishop uGwala sikhulekele bese singena ezweni lenkosi sikhulekele bese singena ezweni lenkosi Ifana namadoda asikhulayo emzini baba-ke nangalesi sikhathi sinxusawena usuqalile umsebenzi wakho otshala kusonamandla hlwanyela ngomhlwanyelo wakho uNkulunkulu wethu sithathe konke Nkosi okuyikhalo esinikeza sona sikwazi Nkosi ukuzisebenzisa nangaleso sikhathi omubi ehlenyuka ebhodla enjengebhubesi efuna ukusigunya kodwa sibe sazi ukuthi sinazo ikhalo esiphe zona ngoba usiyekele Inkosi uhlezi ngesikhathi zonke uba nathi ngidala Inkosi ukusigcina nokusilondla ngaleskhathi ngoJesu Kristu Inkosi yethu. Siyaqhubeka ke la sidine khona besikade sikhuluma ngezinto ezazi inzuzo kuPaul wase ngenxa yokukhulu bokumazi uNkulunkulu wasezishiya kodwa ngizocela ke siye ezwini lethu elungigogodla Genesis 32 sofunda uverse 22 ngoba kahle kahle sise kuverse 22 sizozama nje uNkulunkulu uzosisiza angazi ke uma kodwa kungesenzekanga ukuthi kusasa ngesonto sibe siqeda kuverse 30 kodwa ke sizobona wavuka ebusuku wathatha omkakhe ababili nezinekukazi zakhe ezimbili nabantwana bakhe abayishumi wawela ezibukweni elithiwa iJabhoki sizodina lapho izinto ke ezaziyinzuzo kuPaul kodwa ngenxa kaKristu nangobukhulu bokumazi wakushaya indiva wakushaya izibi sobheka ke uverse 5 siuqedele uverse 5 uverse 5 wayithi incwadi la wabaseFilipi uthi mayokuphela uverse 5 ungowesizwe sakwaBenjamini isizwe sakwaBenjamini nasicaciseke kusho ukuthini ukuba ngowesizwe sakwaBenjamini ngoba uthe sidalile uNkulunkulu sifana silingana kodwa silingane sisodwa ukhona ke isisho ngazoma incwadi labathi eyifundwa ethi eyayifundwa some animals are more equal than others uma ke ungowesizwe sakwaBenjamini kwaIsrael ohlonishwa ngoba uBenjamini wayeyindodana yokudina kaJakobe ngesizulu ke sisijwayele indodana yokuxhego sesiyayazi ke lento thina mase sibadala izingane zakho uma usazikhulisa uzikhulisa ngenduku uma ubaba straight uzikhulise ngenduku uma umama straight kodwa abazukulu ukwazi bashaya abashayeka abazukulu siyabathanda baseyinhlizweni uzwe indodana yakho noma indodakazi yakho ithi mina wawungishaya baba kodwa manje awusabashayi lawo awuyena phela usufela abashayi so ke uma ke usumdala njengoJakobe wayesemdala wayesethola uBenjamini kuthiwa ke indodana yokuxhegu ngoba kahle kahle kwase kufanele ngabe iwumzukulu kodwa yengesiyena umzukulu so ke kusho ukuthi ke emadodaneni onke kaJakobe uBenjamini wayeyintandokazi kwenzeka ukuthi ezizweni zonke zakwaIsrayeli isizwe sakwaBenjamini sasithanda uPaul uphuma kuleso sizwe yikho ke ekhuluma ngokuthi ume nokuzibonga enyameni wayenokuzibonga ngoba ungowesizwe sakwaBenjamini isizwe esihlonishwayo
nesizwe uyise wayidabukela le ndodana ngoba ngesikhathi uRaheli eteta uBenjamin wanele wambeka wayesiyashona. So ikhehla-ke lazikhulisela ingane yalo ukuthi wayemthanda-ke ngoba phela uBenjamin wayewumfowabo kaJosefa. Bona bobabili ababezalwa lapha kuRaheli. Nina-ke wamqamba igama uBenjamin ukuthi uBinoni, kodwa uyise-ke wamqamba ukuthi uBenjamin. Lathuma-ke likayise ngoba unina wayeseshonile. Kusho ukuthi-ke ukuba uBenjamin kwa-Israyeli kune-status esithize, noma-ke sagcina sesehla sinyamalala ngoba inkosi yethu uJesu yazalwa emndenini wakwaJuda, naye uJuda wayeyindodana kaJakobe. Kwasekugcina-ke sekuthuma amaJuda kakhulu, kanti ngesikhathi besaphila amadodana kaJakobe uBenjamin uyena wayeyintandokazi. Ngakho-ke la umubuka uma uPawule ethi ungowesizwe sakwaBenjamin, ucacisa lento yokuthi bazalwane, indaba yegazi ayisebenzi ekukholweni. Bathi-ke abelungu blood is thicker than water, bezama ukusho ukuthi umuntu oyisihlobo sakho segazi ungamenzela izinto kangcono kunomuntu ngoba ufana nokuthi yena wamanzi. Azabhala uPawule athi nigweme izindaba zolibo lokuzalana, ngoba immediately ebandleni kungena indaba zolibo lokuzalana kufakwa nezikhundleni ngobuhlobo usuku uNkulunkulu esengasekho. Akusebenzi ubuhlobo kwezikaNkulunkulu. uJesu ikhulumile-ke lento kuMathewu chapter 10 verse 37 no 38 wathi othanda uyise nonina kunami akangifanele, nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Ngibonile abefundisi bekhulisa izingane ngokuqotho, eqotho umfundisi athi angakhula umfana aphume endleleni, mhlawumbe umfana ayoba isigebengu, mhlawumbe umfana ayoduna imoto, ngenxa yokuthi ufika nama-thousands la ekhaya wanikeza uyise, athamba uyise kuphela ukukholwa. Kuphela ukukholwa uthi uJesu othanda uyise nonina kunami akangifanele, okungukuthi othanda ingane yakhe kunoJesu akamfanele uJesu. Sizithanda ingane up to a certain limit, kanti nabazali bethu kufanele sibathande. Ngake ngasho kwenye inkonzo ngithi ngisemnyudeni ukuthi ngine problem nalento eshiwoyo eshunyelwayo ukuthi uma ushade nobaba ongakholwa mayigayisa utshwala bugaye ngobuganile. Kanti inini la uzoshaywa khona ushayelwe uJesu, inini la uzoxoshwa khona emshadweni wakho uxoshela ukuthi ukhonza uJesu. Enganabapostoli bashaywa babulawa, uPetro kuthiwa wabethelwa esiphambanweni walengiswa ngekhanda ngoba wathi ngicela ningangilengisi njengenkosi yami, ngcono inyawo zibe ngenhla ikhanda libheke phansi. Uma sizothi ezimweni ezithize sithi ngoba sinyamanye nendoda, indoda lithi iBhayibheli ithobele, alishongo ukuthi ithobele mayithenza isono. Hayi mayenza isisono okwazi ukuyithobela, itshela izolazi kanjani ivangeli lakho. Ngakho-ke othanda uyise nonina kunami uthi uJesu akangifanele. Asizibhekeke izinto esizenzayo nesizithobelayo. Siqhubekeke no verse 5 and 6 kaPawulu. Uthi kuPawulu ngingumHebheru wamaHebheru ngokomthetho, ngingumFarisi. Ukuba umFarisi kwakuyistatus ngaleso sikhathi ngoba umFarisi umfundisi omkhulu. Nangu uNikodemu yakuJesu kuJohn chapter 3 efika ngasese kuthiwa umfundisi omkhulu uNikodemu waya kuJesu eyokhuluma naye engafuni ukuyobala. So umFarisi wawumfundisi omkhulu kumaHebheru, wawuhlonishwa ngendlela emangalisayo ngoba wawaziyo ukuthi ugcina umthetho. Uthi-ke mayisechaza uPawulu wakudela ukuba umHebheru wamaHebheru, wakudela ukuba umFarisi ngoba uPawulu wayewumFarisi. Esemncane uPawulu wathunyelwa esikoleni sika umFarisi omkhulu okuthiwa uGamaliyeli, ngolimi esingaluzwa namhlanje iCollege Bible School. Wahamba wayofunda khona imithetho kaMose. Leso sikole sasiseJerusalem. Leso sikole sasihlonishwa ngoba namanje kunezikole ezihlonishwayo esifunda kuzo. Nama universities eSouth Africa ahlonishwa ngokungafani.
Angisazi ngangilandela kuqala ukuthi yiphi University of 2 number 1 eSouth Africa. Ngazi noma kusekuyo Unisa noma sekwaba Western Cape or whatever, nginandaba ke nalokho, kodwa ngizama ukuchaza lento ukuthi izikole azifani. So esikaGamaliyeli sasisezingeni elikhulu. uPaul ke wasiwa khona eyofunda umthetho, waba umfarisi engakalandwa uJesu. Yikho ke ethi uma kukhona nelungelo lokuziqhenya ngenyama, mina kakhulu ngoba uyafitha kuzo zonke izethaso uPaul. Kodwa ngenxa yokukhulu bokumazi uKristu konke wakushaya indiva. So ngenzeka ukuthi uzalwe ebukhosini, kodwa ngenxa yokukhulu bokumazi uKristu uyakudela ubukhosi bakho. Uyazidela izinto yizwe, uyawadela amalungelo, uyadela ukuba inkosana ngoba kuthiwa inkosana inamafa ekhaya. Thola ukuthi kuyabangwa kubanga ifa, hlehlela kude wena ngoba umntwana kaNkulunkulu. Kungalokho ubanga ifa nabantu kusasa bazokupenda kuthiwe wena ubulala umuntu ungazange ukwenza. So ke asizame ukwazi ukuthi kunezinto hayi ngoba ziyisono kodwa kufanele sizidele ngenxa yokukhulu bokumazi. Wayefundile kuPaul, efunde kakhulu, ebalwa nabantu abafundile, kodwa imfundo yakhe wayishaya indiva. Uthi ngokushisekela ingowazingela ibandla ngokulunga okusemthethweni, ingongasolekile. So ukuzingela inkolo eqhamuka imelana nekaMose kwakuukulunga ngaleso sikhathi. Kanti babengaboni sekufika uJesu uphela uMose aprofetha ngaye, wathi ukhona uzayo emva kwami. Kwase kufike yena-ke, amaFarisi babengayiboni leyo. Paul ke wasiza naye ukuthi ashaywe unyazi, ngoba ngaphandle kokushaywa unyazi kunezinto zikaNkulunkulu ongeke uzibone. Yilo lolunyazi abekhuluma ngalo ukududula ingane yakhe kubiza ukuthi ishaywe unyazi ukuze uthande umkhuleke engawuthandi. Mhlambe nawe uzozibona ungena enkingeni ethize kanti uNkulunkulu olwakho unyazi ngoba efuna ubone ubukhulu bakhe, efuna udela izinto. Kodwa kubike ukuthi kuze kufike kulelo zinga ngenxa yokuthi unenkani, ngoba uNkulunkulu wethu uyamangalisa. Kukhona athandayo ukubancenga, khona angafuni ukubancenga. Mhlambe wena uzowela ohlangothini lokuthi akafuni ukukuncenga, uqhubeke ungafuni ukuncengwa, udine emlilweni esihogweni. Kube khona azobancenga ngoba uyazi ukuthi ubancengelana. So asifani, akafuni uNkulunkulu simkreme, akafuni uNkulunkulu umazi ukuthi usebenza kanjani. Uthi indlela zakhe ziphakeme kunezethu nemicabango yakhe. Kwakwenza uMose akangangena eKhenani ukukrema uNkulunkulu. So ke ngibuke laba abantu abaqala izikhathi, athi umuntu ngikhuleka kathathu, ngikhuleka ngo9 ekseni, ngikhuleke ngo12 emini, ngikhuleke ngo3. Uqala isikhathi sokuxhumana noNkulunkulu unika amadimoni isikhathi sokukuhlasela. Ngoba yazi usibani sekubani asamsovala emkhathini. Usibani useyokhuleka sovala emkhathini. Cha, musukwaziwa, musuzishayela umthetho. Umthetho abazalwane baphakathi esihogweni ngenxa yomthetho. uJesu weza uzosikhulula emthethweni. Uyazi ukuthi mawuzinqumela ukuthi wena ukhuleka ngo9, mawusukhuleka ngo1 minute after 9 usuwenza isono. Ubuzinqumelelani-ke kanti. Ngoba seKorinte kokuqala chapter 15 verse 56 lithi amandla esono umthetho. So umthetho ungekho asikho isono. Sono sisebenza ngoba kunomthetho. Manje mawuzozishayela imithetho wena ezokuhlula kusho ukuthi uyisayinele iapplication ukuthi ufuna esihogweni wena. Ngingagxeki-ke kodwa ungabozinqumela usuku lokufasta. Mangithi ngiqala ngalokho ngingagxeki ngoba ngiyazi khona abantu abanezinsuku zabo namabandla anqumayo ngelanga lokuthi liyaziwa nje ukuthi libe fasting. Yazi abazalwane bakhona bayakhohlwa. Athi sedla ibreakfast, hawu kambe usuku ukuthi bekufanele ngingali. Bese kudlula nje ngathi akwenzeke lutho. Isono lesasesenzile. Ngoba benzani bashaya umthetho. Asiphumeni emthethweni bazalwane. Ngoma wenza umthetho ufaka ilicense yasesihogweni. Uma usukuhlulile lo mthetho sekufanele uhambe uyohlambuluka. Ngenxa yokujwayela siyamjwayela uNkulunkulu asivumi isono. Akayi umzalwane kwabaphathi bebandla athi ngizoxolisa. Bese ngikhohliwe ukuthi namhlanje akudliwa ngidlile mina. Siyakwenza bazalwane. Mayabona ukuthi sizisa thina esihogweni. Ayekho umuntu ohambisa wena esihogweni. Uzisa wena. So izwa silifunde
silithathe njengoba linjalo. Uthi-ke uPawulu ngokushisekela ngingwazikela ibandla nangokulunga okusemthethweni ngingongasolekile. Wasivuma lesi sono sokuzingela ibandla uPawulu. Abantu abaningi abayazi le ndaba ukuthi uPawulu wayevumisa izono. Bacabanga ukuthi into nje angazi abathi iqhamukazi. uPawulu wasivuma isono esivuma kuJesu ngqo. Mawufunda izenzo 22 angizukuya lapho ifundela ngesikhathi sakho. Nomuzwe sebala mayethi uJesu hamba suka bazokuzingela la abesesho athi bayazi inkosi ukuthi bengilizingela ibandla. Bayazi inkosi ngangiphethe izingubo zikaStefane ekhandwa ngamatshe. So wavuma izono zakhe uPawulu. Naye wayivumisa izono lapha kwizenzo 19 wavumisa izono uPawulu ngesikhathi enza inkonzo yokushisa. Konke ke lokho esesikubalile uthi wakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu inkosi yethu. NoJakobe wawelisa konke ukuze abambane noNkulunkulu. Ungakhohlwa yilokho esikhuluma ngakho. Wawelisa yonke into. Asidele konke bazalwane ngenxa kaJesu. Jesu wadela izulu, wehle ezulwini wazothabatha isimo sokuba umuntu enguNkulunkulu. Lento sengizoyisho ingiphathe kabi njalo uma ngicabanga ukuthi uNkulunkulu uqobo ngoba uJesu uNkulunkulu wehla wazogqoka inabukeni wazozingcolisa enomqondo wonke ophelele uNkulunkulu edale konke ngoba efuna ukulanda mina nawe. Thina kufanele sikwenze sizingane singazilutho sifake amanabukeni sifake amaphampasi kodwa ukufaka uJesu iphampasi ngenxa yami nangenxa yakho bese udlula lapho uqhubeka uyambethela uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu kodwa inkambo ayikusho lokho ayisoba nzima isihogo bazalwane. Asiqhubeke no verse 24 uverse 24 kaGenesis 32 sesiyaqhubeka. Lithi ke wasala yedwa uJakobe wabambana naye umuntu kwaze kwasa. Ngamanye amagama uthe mayisewelisile omkakhe ababili nezincekukazi zakhe ezimbili nabantwana bakhe abawu11 wabawelisa izibuko elithiwa iJabhoki. Lithi wabathatha wabawelisa emfuleni wayesekuwelisa konke nabo. Uwelisa abantu waqeda wayesewelisa impahla yonke nabo. Ukwenzani ukwelisa impahla? Yilento ebesizwa la ukuthi uNkulunkulu athi musukusebenzisa lokhu awukutholanga ngendlela. Musukusebenzisa lokhu wakunikezwa umuntu ayintshontshile. Musukusebenzisa lokhu nanikezana nijola nithandana. Musukusebenzisa lokhu ngezathu eziningi. So ukwelisa yonke into nayo wayiwelisa. Uthi kuverse 24 wayesesala yedwa wabambana naye umuntu kwaze kwasa. Wabambana nomuntu kwaze kwasa. Sewake wabambana noNkulunkulu kwaze kwasa. Umuntu nomuntu ophila emhlabeni uyadinga ukusithola isikhathi sokuwelisa. Lithi ilongo levangeli umzuzu naye uJesu. Just a minute with Jesus. Iminute nje lodwa uyalidinga. Abasesihogweni kuthiwa bacela iminute bayakhala. Laba inkosi eke yabathatha yabakhombisa isihogo. Mabebuza ukuthi bakhalelani kuthiwa bathi bacela iminute ukuze emhlabeni bezovuma uJesu. Ngoba ukuvuma uJesu akukho ngaphezulu ka60 seconds. Kodwa thina sithanda ukuvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Asithanda ukuvuma uJesu sikholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Wasala yedwa uJakobe wabambana naye umuntu. Kunezinto ongazitholi zakho ngoba ufuna ukusala wedwa usesixukwini. uNkulunkulu ngesinye isikhathi akafuni sihambisane nesixuku. Akafuni ube sesixukwini. Sengikhumbula isiqalekiso sesibili. Ngithe sokuqala siyini isiqalekiso? Ukuthemba kumuntu. Ngisakhumbula. Sesiyabuya nje engqondweni sesibili isiqalekiso. Isiqalekiso sesibili sithola kumaHubo 1 verse 1. Athi amaHubo 1 verse 1 ubusisiwe umuntu ongahambi ngeluleko zabantu. Ubusisiwe umuntu ongemi endleleni yezono. Ubusisiwe umuntu ongahlali enkundleni yabaqolodayo. I-opposite yesibusiso yini na?
kusho ukuthi uqale kusiya umuntu ohamba ngeluleko zabani. Ubani okululekayo wena? Mawususenkingeni uyakubani, uxoxa nobani. Mhlawumbe umbiza ngobhuti omdala wasekhaya, uma engakholwa ulanda isiqalekiso ngoba kuthiwani kusisiya umuntu ongahambi ngeluleko zabani. Opposite lapho uqale kusiya umuntu ohamba ngeluleko zabani ukuthi ubhuti wakhe akusebenzi. Ukuthi umama wakhe akusebenzi. Ngoba usulanda iyalo kumuntu onjani ongakholwa. Ngizonivula amehlo namhlanje. Kanti yikho impilo yami ingalungile nje. Ngihamba ngiyalwa noma ubani. Ngihamba ngitshelwa noma ubani ukwenza izinto bese uyazenza. Bese lithi ubusisiwe umuntu ongemi endleleni yezoni. Ukungukuthi uma endleleni yezoni unjani uqale kusiza. Ngiyakhumbula ngisakhula nganginomalume ophuzayo. Athi umalume mshana wami ngisebenza naye eGoli ngiphelezele emshana ngisebhareni. Yazi awuphuzi wena uright ulungile. Uzohlala nje ngithola into engizoxoxa naye. Hayi nami ngihambe. Sengiyabona manje ukuthi ngangenzani ngangilanda isiqalekiso ngihlala enkundleni yabanjani yabaqolodayo. Ngime endleleni yezoni. Kwakungafanele ngiye lapho. Nokho ke vele ngangingakholwa. Kodwa ngizovula amehlo ukuthi bangaka abantu abaphelezela abantu beyokwenza into wrong. Uphinga ukuthi wena uzuyenza ngoba umzalwane. Kanti kuNkulunkulu usuyenzile. Ususilandela isiqalekiso. Hayi silifunda iBhayibheli bazalwane licacile nje. Inkinga yakhona ukuthi ke masingakayilungisa indaba yethu noNkulunkulu alicaci. Kubiza ukuthi siphume esixukwini. Ukuze uNkulunkulu akunikeze izinto zakho. Akunikeze izinto ezikufanele. Ake siphume kulento bazalwane esihlale sitshelwa esihlale sitshelwa yini ikhonzi zikaNkulunkulu. Zithini ikhonzi zikaNkulunkulu? Wozani bafowethu, wozani bazalwane nginikhulekele nizothatha izinto zenu. Angithi basho njalo. Uyilanda kumuntu wezinto zakho. Uyilanda kumuntu asikhona uNkulunkulu. Nawe uwe lo ujahe phambili ufuna ukubeka izandla. Uzokunika izinto zakho ezingezakhe esingamazi uyilandele. Uyaphuma lapho usunamaphupha amabi, uphupha inyoka kwenzeka yonke lento, kanti leya ndoda ekhonza inyoka. Akekho umuntu onezinto zabantu. Mina ke ngenhlanhla ke avuleka amehlo wathi uNkulunkulu engibiza wangifundisa izinto eziningi. So ke ngengihlehle ngengqondo ukuthi mina yazi sengicabanga ngandlela engicabanga ngayo uma ngabe ngaqhamuka umfundisi njalo. Mina ngoxabana naye. Kanti uphethe izinto zami nginenkinga ukuhlaleleni naye. Ngimvubele ngemvubu. Hawu ngimshaya impela. Athi ngihlupheka kangaka nje le ndoda le. Ngempela bazalana ke sivula amehlo. Akekho umuntu onezinto zomuntu. Akekho umuntu odala umuntu. Uyedwa umuntu onezinto zakho uNkulunkulu. Lokho kufanele ubambane naye njengoba uJakobe wenza. Ake sibambane noNkulunkulu. Kuphela nje kubiza ukuthi wenze njani? Welisa konke. Bese usala wedwa. Ungabe bikho into esalayo. Welisa konke. Ngithinteleke kaAbraham ukuthiwa kwaphuma ezweni lakubo nasehlotsheni zakhe nasendlini kayise. Sixoxelene. Kuseyikwenzani lokho? Ukuthi usale wedwa. Ungabe bikho umuntu okuphelezelayo. Ungabe bikho umuntu ofuna ukuhamba naye. Ngoba mawufuna isibusiso sikaAbraham, uNkulunkulu uthi kuAbraham ngizokusa endaweni la ngizofika ngibusise khona nemindeni nezizwe, imindeni yezizwe zonke izobusiswa. Kubalwa thina ke la. Siyabusiswa sonke kuAbraham. Kodwa kubiza ukuthi sikholwe. Ngofunda uGalatia 3:7 uthi yazini ukuthi abokholwa ibona abangamadodana kaAbraham. So sisho sinesibindi. Sithi uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe isizelana nala ngoba sithengwe ngegazi likaJesu. Ngale kwalokho besingenalo ilungelo lokubiza uNkulunkulu kaAbraham simenze wethu. Hayi asinalo. Kodwa uJesu wenza sakholwa sesingamadodana namadodakazi kaAbraham. Inkosi yethu kuJesu Kristu yasihlenga ukuba samukele isibusiso sikaAbraham. Isibusiso sikaAbraham kwabiza ukuthi uJesu azosihlenga ngoba sasidalelwe bani amaJuda noma mangithi amaJuda ngishindle yodwa kaJakobe. Sasidalelwe uIsrayeli zonke izinto zikaJakobe.
Umfunda kuGalatia 3 verse 13 and 14 ucacisa kahle uthi uKristu wasihlenge esiqalekisweni somthetho wenziwe isiqalekiso ngenxa yethu. Amanye amagama ayangiphathe kabuhlungu lawo. Uthi uNkulunkulu wenziwe isiqalekiso ngoba efuna ukukhipha thina ekubeni sibe iziqalekiso. Kodwa sithina futhi esisukayo sifuna ukuthi siyotshelwa iyalo abantu abangakholwa. Sifuna ukuyoma enkundleni zabantu abakholodala. Sithemba abantu. Ngeke ngibuyele kule nto yokuthemba umuntu. Alikho izwe eBhayibhelini nelilodwa olithola lithi othemba umuntu. Uzothi umuntu eyazi ungiphoxela usibanibani bengimethemba. Hawu, uzoza kuphoxa ubumethemba nje ubone uphila uphambana nezwi. Lithi izwi lenkosi. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Sifanele sithandane kodwa singathembani. Mthanda umuntu ungamethembi. Ngoba ngesikhathi umethemba usulwa nezwi. Ngisho ngathi abaphamisa izandla abantu abathemba abakhwenyana babo. Noma amadoda athemba umakhosikazi abo. Enye inkinga obhekane nayo leyo. Nangu umama uNsibande nje. Mangathi uthemba mina wenza iphutha. Awenza iphutha akafanele angithembe. Akathemba uNkulunkulu. Mina kufanele enze njani? Angithande. Adlulekene kungithandeni ngoba uNkosikazi angithobele. Bese lithi madoda thandana umngeni. Indaba kuthiwa amadoda awathanda umakhosikazi. Bani ongangitshela? Ngibheke ngapha kobaba. Indaba bobaba kuthiwa sibathanda. Ngoba ubaba kanalo uthando. Ubaba kanalo uthando. Into esincishwe nje le. Ungaba nabo babe u4 besifazane. Yilo nalo mawunaye athi uthanda mina ngeke. Uthanda mina kakhulu ngoba uyakwazi ukuchaza lona uthando. So kusho ukuthi asinalo. Laba banalo luningi. Inkinga yabo iyodwa abathobi. Hayi ukuthoba lithi iBhayibheli bafazi thobelana amadoda. Abakwazi ukuthoba. Dine kubiza ukuthi indoda ithobe ehlele ngezansi ezele ukuthi kwenziwe njani ekhaya uphile. Ngoba ungathobi hayi konakele. Yabona lento uthi uNkulunkulu uyazi. Nginamanga nibomama. Niyathanda ukukhuluma. Ufuna kugcine wena. Awuboni ukuthi isona sithitho lesi siqabanisa nendoda. Yazi ufuna ngininikeze i-piece of advice. Abe phambi izandla abashadile mhlambe ngiyakanga. Nangu no SJ ukhona lethu. Bangana nabashadile zengayikhulumi lento kuDora. Phela ngizoyiyeka mangabe bebancane. Hayi bakhonyana. Hayi ngizoyikhuluma. Webo mama, anofunda ukuthula. Yazi ukuthi uma uthula ungakhulumi, indoda usuyithokoza ekhanda. Uma ukhuluma uyayikhonqa inhliziyo. Nginika ithiphu ngindoda. Uyayikhonqa inhliziyo. Mayikhulumisa indoda ehlela ngezansi. Ngoba injani ithambile. Inhliziyo yendoda ithambile intotwana. Ezeni inhliziyo ezilikhulu. Phela mina ngizonitshela ngoba aniyazi lento le. Yabona mawufuna ukuthinta indoda. Mawufuna ukuthinta indoda. Uthinta umngane. Uthinta izingane zayo. Uzoyibona ibhube selinjalo. Uzoyibona ibhube selinjalo. Now uma ke lonkosikazi elwa nendoda. Vele ikhetha ukuthula noma ithatha imoto iphuma ihamba. Ibalekelani ukuthi izokushaya. Ungakwazi ukuphindisa. Iphuma ihamba. Ibuye ebusuku indoda ibuye late. Nginika ithiphu bese uthwele endodeni. Uphuma ngalesi sikhathi. Ithini ngenhliziyo? Ithi ngiphuma kulindile. Iyakuphendula. Ngesikhathi kuphendula ngenhliziyo isithi yazi bengivela ngangabuya. Bengiphethe kahle abolindiwe. Ngabuya kulesi sipoki lesi. Sasa ayisabuyi. Ngoba manje ibalekelani lokhu kuthethiswa. Ngiyakuthiphisa ke. Mawuthula ungasho lutho ifike ebusuku. Awu baba ngiyabonga usubuyile. Beka amanzi makuthiwa yabeka wavula ebathroom makuthiwa wavula ngakuphakela ukudla.
ithi mayisiyothi inkodazi ngihluphelane ngane yakho ngiyomtshela indoda inenhliziyo ethambekayo yazi isolo lesi ngimhluphelane basibani bani angiyeke le ibisiyayeka kodwa uma ulwa nayo ikhumbuze emuva iyahamba uyayiphephela bahleka abafana abancane bahleka abafana nazini ke nini so nginika ithiphu indoda inenhliziyo ethambile ayifuni ukuhlukumezeka umkayo kodwa umkayo evula la kusendodeni ukuthotshelwa sikunika uNkulunkulu uvela ubone ngakuthobeli lo muntu umbone isipoki lo muntu usuyakuloye umakwapheni ukuthobelaka naye ukuthobela nje ngoba ukuthi wafika eduze kwakhe uzoshintsha uzoshintsha indoda ithobele ngoba ithobela uyinqobile ngoba indoda injani ngixolele madodeni sengizoyisho indoda iyisilimo iyisilimo indoda ifike ithathe ingane yabantu izalise iqede bisoshada naloyo nezingane zomunye khulisa izingane zomunye umuntu ezayo la ikhuliselwa enye indoda uyambona umuntu akahlaniphile ekhanda kwakhe akahlaniphile ekhanda lomuntu so wena funda ukumthobela umnika uthando uvalela uzoyaluza kodwa ingane yabantu ethobile yabo mangifuna umfazi othobile usibanibani bisiyaqoqeka ibuye ithathe ibeke emzini wakhe asidluleke angazi ami nginika ithifu yekani ukukhuluma thobani neyizwa lona ukuzeka isibusiso sika-Abraham sehlele kithi ngoKristu kubiza ukuthi ke siwelise yonke into bazalwane welisa thatha yonke into inika uNkulunkulu ngikuthintile kaAbraham ukuthi wenze njani wathatha uSara noLothi wenza iphutha noLothi naye wafike wenza iphutha uma efike eSodom wathatha inkosikazi yaseSodom le eyinengcebo yayo ibeke eSodom qaphela ukuthi ubani ohambisana naye qaphela ukuthi ubani omsondeza eduze kwakho sinenkinga ke thina usidala uNkulunkulu asangafani abantu besilisa inkinga yabo isemehlweni wabuka isketi nje uselimele umuntu wesilisa ke lo umuntu wesifazane inkinga yaphi kuphi ila isendlebeni wezwa nje umfana eqhamukela mina ngizokushaya uyeka ngisho ukukhonza esontweni akhohle ukuthi isidaba lesi asiye esontweni ngenxa sekuthweni umshado mase zibhede emshadweni mfundisi umshado wami usahambe kahle ngicela ungikhulekele ukhulekela kanjani mina umshado nesisekelo sikaSathane ukhulekela kanjani lo mshado ngiqala ngibuza umbuzo owodwa uyakholwa wena ngithi yebo kale waphenduka nini hayi ngangisemncane ngesikoleni HCM le ndoda yakho yengakholwa pho uyoyifunayo ngithandaze ngithini ke mina uNkulunkulu uqinisele besho ngibuza mfethu mina ufuna ngithini uNkulunkulu ngithini ngempela ngoba phela wayengekho kwenzeka lento sesiyamfuna manje sithi akenzeni manje uNkulunkulu ngempela so uma ukholwa uyintombazane ehlale ekholweni noma ngaqhamuka umfana ngaphandle ufuna ukushada ungamlaleli futhi musumtshela ukuthi akayibandleni ayotshela abefundisi ngoba abafana bayakwazi ukupretend ningixoleleke ngazi ukuthi sekunjani izongathi ikhala lami aliselihle bazalwane ningixolele ngiyabonga so kufanele siqaphele ungathi umfana kaze esontweni uyakwazi ukupretend uzopretend unyaka wonke iminyaka emibili ngathi uyakholwa kanti ufuna wena bayazi abafandi ngaphandle amantombazana ayiphethe kanjani uhambe mawusufikile ivuka inyama ugqokweni ukuthi ubengakazi asindiswe athe sebamba ingane zesikole eletha la ekhaya esekuthatha okulalisa embhedweni nezingane sekunzima hayi wayekholwa ekholwa kanjani aqalanga wakushela bangishela wathi hayi esontweni angithi so wayelandela isihibe sakho ngikhuleke ngithini ke mina uNkulunkulu ngithini ngempela ngithini uNkulunkulu so asifunde ukuthi siwelise zonke izinto makufika umuntu efuna ukushada nawe akulandele umgudu efanele wena thandaza uyakhulekela umshado awuvela umukele noma yini bafana bami uyakhulekela umuntu wesifazane
awusebenzisa amehlo. IsiZulu-ke sikhuluma kahle sithi ikhwane elihle ligcwale ibubu, lidonsa ubuhle kanti uyidonsela inkinga. Othanda uyise nonina kunami akangifanele, nothanda indodana noma indodakazi kunami akangifanele. Kusho njalo uJesu, asifunde ukwelisa, siyeke ukuthanda izinto. Umhlaba nezinto zawo kuyadlula, kodwa wenza intando kaNkulunkulu umile kuze kube phakade. Umile wenza intando kaNkulunkulu. Khona okuvelayo ukuthi khona engishayele ngayo. Uma singakholwanga sobabili sase siyashada-ke. Ngoba phela kukhona ukuthi uyakholwa omunye ushada nongakholwa, sengichazile. Uma ningakholwa nobabili, sekufika la niphenduka khona ngathi uNkulunkulu anganisiza, niphenduke nobabili ngeqiniso. Ngoba omunye uma izosala kuzoba inkinga. Yona nto-ke ngihlala ngiyibongela uNkulunkulu-ke mina, ngoba sasingakholwa naye lo sisi. Kodwa kwasisiza ukuthi uma mina uNkulunkulu engibiza, wamthambisa naye walandela. Wayenalo ilungelo lokuthi hayi kholwa wedwa-ke wena. Usungihlukanisa nemigexo, usungihlukanisa nama-make-up owathwatha, ngisho ngithi wayekwenze ngiyaxoxa. Hayi hamba wedwa mina ngila. Wangisiza-ke uNkulunkulu. Kodwa kwenzekani ukuze angisize? Wathi angingcwelise umshado. Umshado uyangcweliswa. Yikho ngithi khona okusalayo ukuthi uNkulunkulu angikusho lokho, uyangcweliswa umshado. Ngamanye amagama uma esathi uvuma isono sakho, uyasho ukuthi ngahlangana nobaba usibani bani, wangishela, sathandana, sakipita, njengoba nami ngenze njalo. Usivume leso sono, sikhuleke uthethelele. Mina-ke uNkulunkulu-ke nje wangisho wangibiza, ngingakholwa, wangitrayina yena, ngaba yilento engiyiyona namhlanje. Ngoba one night wangivusa ngombono. Ngabona indlu ecishe ibe ngaka, lekhaphoti-ke. Le ndlu le ngiyibuka ngisho ukuthi iroof yayikhishiwe. Ngiyibuka ngiphezulu, ngibuka ngiphansi. Ine-face brick ngaphakathi omuhle, ocwebezela ufakwe ivanishi. Kodwa olayini abathathu ukusuka la kuya phansi ne-foundation kwakungangcolile eqathuka. Kungcolile bese kuqhamukiswa. Uyayazi le ndlu? Uthi cha Nkosi, ngavele ngazi ukhuluma naye. Wathi cha Nkosi, angiyazi. Wathi umshado wakho. Foundation umshado wakhe ingcolile. Washela, waqonywa, wakipita, walala. Uma ungavuka kwasethula, kwasekuqhamuka umuntu nebhakede lapho. Ukwathela lento uketshezi yagcwala ifoundation yakhuphuka kulezi izitini lezi. Zafana nezingenhla, zazinhle enhle ifoundation. Wasethi uma ungavuka manje uxolise kumkakho ukuthi wamshela, waqonywa, wakipita, wenza yonke into before umshado. Uzoba nje umshado wakho. Wavuka ngakwenza, ngaxolisa. Baba buthi ubusuku ngalelo langa. Ngoba phela mina ubuthonga buya ngabafika. Alala-ke lo sisi lo. Kodwa lo muntu lo akasavuki ngani ngixolise. Walala-ke naye. But ngizama ukuchaza ukuthi uma umshado ongelona uhlelo likaNkulunkulu, ulethwa kuNkulunkulu awuhlanza umngcwelise. Uyayibona loo nto? Musuvela usukele nje. Uyinsizwe ekholwayo, usudidwe la amabhluku afakwe le ntombazana usiya kuyona. Noma uyintombi ekholwayo usudidwe ubrother lo ngakholwa obeshaya ngo-BM usuthathekile. Cha. Umshado uyakhulekela, umshado ucela uNkulunkulu. Ukuze uma sekunenkinga uthi Nkosi, lo mshado ngawunikezwe uwena. Sekunjena-ke manje abese uxazulula. Hayi yazi kuba mna ndaba una stress. Hayi awuna stress. Mayindoda ibuye ebusuku uvela uthi Nkosi uyayazi uthi kuphi. Angifuni futhi mina ukwazi, kodwa ngicela uyiqondise, uyithulele. Hayi uyafika indoda ujabule wena uyenzele konke, akho kubuhlungu. Yazi uma wenze njalo indoda kubuhlungu kuyona. Yazi mina la ekhaya ngisathandwa. Ngibuye ebusuku ngingabuzi ukuthi ngiphuma. Kanti bese sethamanga azofika wakhuluma. Maye wena usambuza, ayamshisa lamanga. Ufuna ukwakhipha waphuma. Ngikhuluma into engibuya kuyo, ngifundisile uNkulunkulu. Ayashisana manga. Lana uqede ukuthi ngothi impantshile kanjani kanjani. Avela afike lo muntu angakubuza.
Akangibuzi ngifuna ukwakhipha phela manje angishisa ukuthi akangifuni wena awungifuni yayibona lo so asifunde uwelisa izihlobo eziyizo zika Jesu yilaba benza intando kaNkulunkulu uma ungayenzi intando kaNkulunkulu awusona isihlobo esiyisona ngakho ke nobambo lwakho uNkulunkulu mawukhuleka uzokunika owenza intando yakhe hayi le kaSathane ozothi usathi ungenile emshadweni ebese yakuhlubula umuntu yakhipha ngakho ke bazalwane asifunde ukwelisa ngoba uma uwelisile hayi usuke uqedile istress asikho awuphathwa iBP awuphathwa ushukela lezifo eziqhamuka eziyi-stress hayi awunalutho wena ubonakala uhlala uthokozile njengoba uFirst Thessalonians chapter 5 verse 16 verse 16 athi thokozani njalo khulekani ningapheli abazalwane bahluleka le nkonzo ngoba benze ndani bazithwalela izinto musuke uzithwalela uJesu ekhona phosa kuye phosa uwelisa ithimi yethu namhlanje ithi uwelisa konke ngoba uma uwelisile akasoze akuyeke uNkulunkulu hayi usethembiso lesasithembise sona uthi angisoze ngakuyeke mofuna lapha kumaHebheru 12 uthi ukuganana makuhlonishwe uye wonke umuntu kube umbhedo ongenacala abese ethi ukuze usho ngesibindi uthi inkosi umsizi wakho ngoba manje ma unecala ulandela imali ulandela ibhodwe eliconsayo mase lingasaconsi engasasebenzi lo muntu wenzani umshado uyaphela hayi uyaphela futhi awukwazi ungapheli bese ke abakudeke bethini the grass is green on the other side hamba uyophosa umuntu emshadweni kanti akumnandi emshadweni uma ungawudalela kumnandi emshadweni uma udalela so kubiza ukuthi wenzeni intando kaNkulunkulu asiweliseni ke bazalwane uJesu ke welula isandla sakhe mabemtshela bethi inkosi nampa abafowenu nodadewenu nomama wakho uthobani la lithi zenkosi welula isandla sakhe wabhekisa abafundi bakhe wathi nangu umfowethu nampa odadewenu ilaba benza intando kaNkulunkulu ngakho ke masiqhubeka nezwi esebona ukuthi akamehluli ngoba nansi indaba ukwehlulana verse 25 esebona ukuthi akamehluli wathi into esikhoxeni senyonga yakhe waphinyazeka uJakobe esikhoxeni senyonga yakhe esebambene naye ngoba kufuna umbambo uNkulunkulu ukuze kufike la ekuthinta khona ukukuthambisa ngoba ma usuwatholile amandla kaMoya oNgcwele yabona abantu abasanda ukugcwaliswa amandla kaMoya oNgcwele umthatha umbeka la ngaphela 2 hours ekhuleka non-stop engathemelezi futhi ngoba amandla uwatholile ubiza ukuthi athinte esikhoxeni senyonga bese kuthi ukukhinyabezela athi ukwehla amandla ngazi noma niyangizwayo athi ukwehla amandla ngoba mayengehla amandla khona umonakalo wenzayo ngikhumbule insizwa eyincane ishumayela mhlambe engangazo lezi insizwa le bani ngihamba ukhumana kumiwe okuhleziwe emhlanganweni enkonzweni enkulu iphethiso ithi uNkulunkulu akahleke uNkulunkulu akahleke ho yabona wena mawudlana uNkulunkulu uzokushaya uNkulunkulu sentshumayelo ejikeleza lapho wabona ukuthi uncane unamandla kodwa approach yalaba abantu injani ayikho ngoba ungayisho lonto kodwa ngendlela ethize okufanele uyisho ngayo so kukhona lawa amandla ke esibuya nawo makade sisemkhosini lawa amandla adinga ukuthi acontrol umoya ongcwele ngoba adinga ukucontrol uma engacontroliwe umlilo onzima kabi loshisa ikhotha ongashisa nalabo engafanele ushise khona ngakho ke wabanjwa ke uJakobe esikhoxeni senyonga waphinyazeka wayesethi lo mbambile angihambe ngokuba sekuyazi ngoba lwaba bebambene naye okuthiwa uNkulunkulu wayengithi okuthiwa ngoba kweyindawo khona la kuthiwa wabambana nomuntu wayengafuni ukubonakala emini kodwa wayefuna abagcine bebambene ebusuku usethi ke angeke ngikuyeke ungangibusisile yazi kunabantu abaningi engibaziyo abalahlekelwa yibusiso
ngoba bevumela lo othi ngiyeke sekuyazi silahleke isibusiso. Angazi ke noma niyangizwa ukuthi ufika uplan ukuthatha umkhosi ka7 days uthi uma ufika la ku4 no5 ikushaya indlala uphathwe isiyezi ubone ngeke ngisalunga ayingeke impela ngisalunga bese uthatha nje isendisi uthi wathi ngiqinise yazi uswenzeni lapho usudedela isibusiso sakho ngeke safika ngoba mawungena emkhosini wenza isivumelwano noNkulunkulu mawuthi inkosi ngifuna ukufasta 3 days fela ku3 days mawuthi inkosi ngifuna ukuthatha u40 days fela ku40 days ubani ongakwenza ukuthi ufile ubulawe efasting mhlambe ngoba phela siphuma endaweni engehlukene khona okwamuzwa abamsisana khona okubulawa efasting bangaki kodwa abantu abayiyekayo phakathi ethi umuntu ndishe ngapha indlala yilento eyenzeka la uthi ngeke ngikiyeke ungangibusisanga ngikhumbula mina iyevuyeni ngihlala ngifaka la kubantu abangenayo ngibanjwe ushukela neBP ngathi inkosi ngizongena kwifasting manje mangifa bazokuhleka la emhlabeni bathi umfundisi wakho ufe fasting kodwa mina ngeke ngiphume kule fasting yalezi zinsuku ungangiphilisile ngoba ngifuna ukuphila kukwena ke inkosi uthanda ukuthi uhlekwe ngife ngoba ngisezowadla amaphilisi noma ufuna ukungiphilisa bayomtshela ungasaba ngeke ufe uzophila ngoba uzokuphilisa ukukholwa yileyo nto okuthiwa yifaith uNkulunkulu ufuna si-apply faith against all odds apply ifaith ucabange laba abafana yini ewenza ukuthi bangashi esihogweni elento ukuthi kuneBuchadnezzar yini eyenza bangashi ifaith mawungabekwa manje lo mlilo ofanayo la kuthiwe bonke abathi bakhonza uJesu sizobafaka la bangaka bangajiki bangaka bangajiki nje umuntu nje othi ukhonza uJesu nanku umlilo samfaka manje bathi abafana ngisho ungasibasa kaningi isithando somlilo kodwa ngeke siguqe kuwe wathi lona ngicanga ukuthi uNkulunkulu ezoniphilisa bathi noma ngabe yasiphilisa noma ngasiphilisa thina kodwa ngeke siguqe wenze njani uJesu uhamba ungena nabo emlilweni yakhala inkosi athi sifaka abathathu umbona sebe4 ukholwa yileyo kodwa uapply kahle ukukholwa kwakho nini kule kuRoma 10:9 vuma izono zakho ngoba usuku suwazi ukuthi uma kungenzeki lokho ngiyafa Nkosi ngiza kuwe inkinga edala ukuthi ukukholwa kwethu kungasingabazi ingoba sikho short sezulwini qala ulungise leyo phathi yakho qala enhlizweni yakho ukuthi cha ngizongena mina kulomlilo uma ukuthi ngiyasha Nkosi ngiza kuwena kahle kahle shintsha ukufa ukwenza igolide kusizani sihlale la emhlabeni ngoba nje sisemhlabeni usathana akaphumula mhlawumbe uzothi usumdala usiyoguga kuthola kushaya kanti usuyafa hambe esihogweni ungayidlanga izona so ngaba amagama kuyinzuzo lobehlale uPaul ukufa ngoba mangifa manje ngiyahlukana noSathane ngiyahlukana nezilingo ngiyophumula ekhaya bathi kubiza ubungcwele ukuthi ukhiphe lawo magama ekuvela wakhipha kubiza ukuthi uhambe ngobungcwele phambi kaNkulunkulu uwelise zonke izinto udele yonke into uthi uJesu bekani ingcebo yenu ezulwini la kungafiki khona inundu nesele ngoba inhliziyo yomuntu ilapho la ingcebo yakhe ikhona ngoba makuthiwa unemillion nje ebank uhlala uvakashela i-app yakho uyobhetha imillion lami lise-intact mhlawumbe uyakathathu noma 4 times ngosuku kwi-app yasebhenki ubheka ukuthi imali yakho injani ikhona yini so la kunengcebo yakho khona inhliziyo yakho ikhona so abantu abaningi bakusaba ukufa ngoba bakulungela ukufa lungela ukufa lungela ukuya ekhaya zitshela ukuthi la siyadlula la usuye ekhaya la uyophumula khona siyothola imizimba emisha abazalwane enjani owumoya nawona uma ubuyisa ingqondo impilo yasemhlabeni iyabhona ngeke uke ubani ukuyabona lokho iyabhona nakuvuka ekuseni ugeze mhlawumbe uyanqena ukugeza ugeze udle
emini mhlawumbe uyadla ntambama uyadla khathela uyimvuthu ntambama kufanele kungalali ungagezile kusasa ekuseni uyavuka uyageza awubazalwane yayibona le nto ezulwini senza into eyodwa kuphela nje siyadumisa siyadumisa phela into esenza ezulwini siyayidumisela angazi uma kuyalalwa angazi ngizothi kuyalalwa ngoba ungakhathele ngiyabona ukuthi kumnandi ezulwini siye kuphila impilo ebhorayo la emhlabeni yazi uyabhora impilo yasemini wenza into eyodwa ekuseni emini ntambama kusasa yazi ngize ngithule ngicabanga ngoba uma ngibona umuntu umlede ngibone elinye ikhehle ngihlane nale moli liqhuba inqola nkosi yami lomlungu seligugile thine uNkulunkulu wadala enye into ngoba uzothola ukuthi uyayithanda le mpilo noma engayithandi kahle kahle usephilelana nomkhulu yazi ukuthi uphilelana kodwa akaboni ulinda usuku lokufa kodwa akaboni ulinda usuku lokufa ngempela uma usugugile usuqhuba inqola wenza nje masikubeka ngolimo olulu uphilelana yini uyiphilelana ulinda ukufa umbuzo wokulungele yini lokhu ukufa ngoba usuyiphilileke impilo ke yonke leminyaka uphila ungabasheka umusha usulinda ukufa ukulungela ukufa bazalwane sikulungela ukufa ngicela abamfunayo lo Jesu engikhuluma ngaye basukume sengiyabhala sokhuleka abaseRoma 10:9 abamfunayo uJesu siyeke ukuphila impilo nje ake siphilele ukufa sibancane singakanani ngoba sijahe ekhaya sithi woza Nkosi Jesu uzongilanda lo mkhuleka abaseRoma 10 kuyafika nje ukuthi ake ngiuchaze kancane abantu abaningi abawazi abaseRoma 10:9 yivesi le yindaba leli vesi nginikeza lona liwumkhuleko uthi uma uyikhulekela wedwa bese uyasinda uthi uma uyikhulekela wedwa bese uyaphila ingoba liyizwi leli iBhayibheli lineminyaka angazi emingaki lapha kodwa noma yini uma ulifunda lenza umsebenzi umuntu so umkhuleko okhulekwa ngezwi uyaphila ningathathi-ke lento esiyenza ekhaya lethu bese uhamba uthatha yonke imikhuleko ngizokuthiwa kunemkhuleko nako YouTube nako bani usebenzise uma uyizwi uma ungelona izwi kuyingqondo yomuntu usebenzise uRoma 10 usebenza ngoba sikhulekizwe izwi aliboli izwi likaNkulunkulu uthi ngiyalilinda izwi lami kuba liwenze umsebenzi engithumele wona so uRoma 10:9 uthi uma uvuma ngomlomo okay lithi nakho sengijwayele ukulithandaza kakhulu ngijwayele ukulithandaza ake ngilifune ngiyafisa nje silizwe kakhulu ngiyafisa abafundisi bami uNkulunkulu ebavumela bawazi lo mkhuleko ukuthi muhle kanjani okay uthi ke Roma 10:9 ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ake nihlale niphumule kancane so besuku uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyakusindiswa so insindiso ilele kuvumeni ngomlomo insindiso ilele kukholweni ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wavusa uJesu kwabafileyo bese uverse 10 echaza uverse 9 athi ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga once wakholwa ngenhliziyo sekukulunga bese lithi ngomlomo uyavuma kube ngukusindiswa ilento yasindisiselelesi ngiyichaza ngizoyichaza namhlanje yayibe uNkulunkulu ngiyiphile iselelesi lese sakhuze sasibhinqa uJesu sithi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho akekho umuntu onombuso engeyona inkosi iselelesi sasivuma ukuthi uJesu uyinkosi uma sithi Jesu ungikhumbule embusweni uthi uRoma 10:9 uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi yazi simple lento uma uvuma nje ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi uyasindiswa so iselelesi sathi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho wathi uJesu wathi namhlanje uzoba nawe eparadise so uRoma 10:9 uvula umnyango wezulu akukhathekile ukuthi ukhuleka kangaki
akuwona abantu abangakholwa kuphela nabakholwayo. Uma uvuma uJesu kanti fanele umvume kanye mhlawumbe usendeso simvuma noma kangaki. Mina ke njengoba ngihlale ngivumisa abantu ngimvuma noma kangaki ngosuku, and niyangisiza ngoba kusho ukuthi mayeqhamuka uJesu esesilande mhlawumbe uzoba ngiceda ukuvuma nawe, hayi ke ihambela mina ngiyele ekhaya ezulwini. So kufuneka simvume uJesu ukuthi uyinkosi. Uma uyoshumayela esibhedlela ukushumayela uqede kusuthi ubani ofuna ukuvuma uJesu. Umkhulu lapha ekhoneni ogulayo athi hamba umvumisa uJesu. Uma ubuya kusasa kuthiwa ushonile, ukwazi usezulwini lo, usezulwini lo muntu. Ngoba abantu emhlabeni bawuthunge, ngisho kanjalo. Khona odalela ukuphila insindiso, khona ongadalela ukuphila insindiso. Khona umuntu othize ozoyidlela izono nje, ayibhubhudla izono, ayibhubhudla vela kwenze ekhaya accident angene esibhedlela. Nabafundisi ababizela ukushumayela esibhedlela, afika umfundisi ashumayele athi ukhona ufuna ukuvuma uJesu, ulimele umuntu asiphame esisandla amvumise uRoma 10:9. Kade feba ebulala enza ama-drugs enza yonke into kwangena ekhaya accident wangena esibhedlela, ungena ezulwini lo. Bese kuzoba khona lofana nami nawe ukufanele sivume uJesu ukuthi uyinkosi, bese sidiliza udonga lwezono. Ngoba phela usho kahle kuMahubo 34:15 ukuthi indlebe yami ikukukhala kwabangcwele. Sikhuleka imkhuleko ingaphendulwa nje ngobudonga selidiliziwe. So uma ufuna ukumkhonza kahle uNkulunkulu endleleni, vuma izono zakho. Yebo usumkhulekile uRoma 10:9 uvula umnyango wezulu, kanti asikakafika isikhathi sakho awuzungena phela. Kodwa ngoba usaphila uyadinga ukuthandaza, Nkosi ngenzele lokhu, diliza udonga. Uye kumntwana kaNkulunkulu odotshelwe leyo nto athi lapha kuJob 42, bangani bakaJob, uma niya kuJobe umntwana wami ngizovuma ubuso bakhe ngimthethelela isono ngoba nina ngizonenza kabuhlungu ngakho. Ufunde uJob 42 uqale lapha kuverse 6 udine kuverse 10, and uverse 10 uthi uNkulunkulu wambuyisela konke uJobe mayesekhulekela abangani bakhe. Maningi amavesi akhuluma ngokuvuma izono, kodwa uSathane usishayele emabandleni asivumisa izono. Kwendawo la zivunywa khona zishawudwe epulpiti izono zawo. So bazalwane, yazini lento, uma ufuna ukuya ezulwini khuleka uRoma 10:9 njalo nje. Mawuthola ithuba uzihlanze, uzihlambulule. John 3:3, 1 John 3:3 lithi bonke abanethemba lokufana noJesu bazihlambulule ngoba yena uhlambulukile. Impilo leyo angithi kade ngikhuluma ngakho. Ekuseni ugezile, ngeke ulale ungagezile. Ekuseni uzoke yini umphefumulo singawugezi? Yini singawugezi umphefumulo? Elithi iBhayibheli siyiphunga elimnandi kuNkulunkulu, siyiphunga likaKristu. Why siyiphunga likaKristu? Ngoba sinoku igazi likaJesu. Uma ungalisebenzisa igazi likaJesu awulona iphunga elimnandi. So asibambeni ke leyo umphako loyo engifisa niwubambe nigijime nawo. Isihlobo sakho masigula sikhulekisa uRoma 10:9. Uma ungakazithembi kahle, ungakazizwa kahle, ninawo kuWhatsApp wena ekhaya lezwi asho emva kwami, umvulele ilento asho emva kwami. Kunabantu ekhaya lezwi abaningi asebesezulwini. Ihlobo zintshela usibani bami seshonile. Awuseshonile ngilele nesibhedlela mkhulekisa uRoma 10 ngamnika ifoni izwi lakho washo emva kwakho, mhlawumbe siyambongela usesekhaya ezulwini. Hayi ngoba ngeke angangena ezulwini, uNkulunkulu uyalimela izwi lakhe. Kodwa ke nawe uma esekunikile amandla okukwenza musokubambelela emkhulekweni okhulekweni, ngoba ngihlale ngidizela ngifuni ngikhonze abazalwane, ningangikhoni. Sikhonzeni uJesu sonke. Kodwa ke ngoba imfihlakalo yambulelwe mina, sebenzisa le voice yami, umisa umuntu uJesu ubona imangaliso zenzeka. Hayi zizenzeka futhi. uJesu Kristu uyinkosi, kuyafika ukuthi naye ngidlule kuyena ngiyaxolisa. Jesu Kristu uyinkosi. Leyo nto bazalwane ngiyambolela uNkulunkulu ijulile. Philip 2:9. Kodwa bakithi. Philip 2:9, 10 and 11. Imfihlakalo le ejulile kodwa elula. Ngalokho ke uNkulunkulu sengiyafunda wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke.
ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini, awabasemhlabeni, awabangaphansi komhlaba. Verse 11, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu. Usathane usishayile emabandleni ahlukene, khona bathi uKristu uyinkosi, bese bethini uyabusa. Hayibo, alisho njalo lelizwi. Abanye bathi uJesu uyinkosi, lithi uJesu Kristu uyinkosi, bese kuba inkazimulo kubani? uNkulunkulu. Ifunde nje lonto uyijwayele uzoyibona iyakusebenzela. Hayi akusemina kuhalo wami uma ungifonela uJesu Kristu uyinkosi. Engakulula ukukusho uma ungalidilizile udonga. Kuyasinda namahloni nabantu. Hayakulula ungakuthathi kancane ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Usebenzile uma usukwazi ukusho noma kanjani. So ke yikho sithi sekhalezwi sikhulumizwi senzizwi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kuyigama eliphezulu wonke amagama. Kuguqisa amadolo ezulwini. Ngesikhathi wena ula emhlabeni uthi uJesu Kristu uyinkosi, bayabhawa ezulwini, kuyabhawa emhlabeni nangaphansi komhlaba. Yikho ke ngathi mangithi uJesu Kristu uyinkosi, nawe yisho njalo ungathi uyabusa. Ngoba kusho ukuthi imoya esengibhawusi esengiguqisile mina, ngiguqisele kini phela. Wena mozothi uyabusa izohlala nawe. So mangithi uJesu Kristu uyinkosi, nawe thana uJesu Kristu uyinkosi ukuze iphale ibale kambe esigogweni. Ihlukane nathi. Ngiyaxolisa ke sengithatha isikhathi abasukume esokhuleka nabo uRoma 10 verse 9. Ngizosho emva kwami uRoma 10 verse 9. Emva kwakhona ke ngizobe sengicela khona abangicelile befisa ukukhulekela. Sisingabakhulekela uma sebekhulekile. Uma kukhona ufuna ukukhulekela, kanti akawushongo uRoma 10 verse 9, ngeke asizakala, ngikusho kusemanje. Ngoba nama ngimkhulekela umuntu engakhulekela uRoma 10 verse 9. Cela siphakamise izandla. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Usathana ngimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Lisamileke ngicela ukukhuleka ke. Baba egameni lika Jesu namba abantwana bakho sesikhulekile abaseRoma 10 verse 9. Ngiyacela Nkosi, uyabazi lona loyo badalwe nguwena, wabathenga ngegazi lakho. Uyazi Nkosi inhliziyo zabo, bageze ubahlanze usithembisile kuIsaya. Bathi noma izono zibomvu njengobende zoba mhlophe njengeqhwa, bangcwelise Nkosi ubahlanze. Uma kukhona Nkosi esesisemzuzweni yokugcina bezimpilo zabo, ngiyacela Nkosi ubamukele ekhaya ezulwini. Ngoba sonke sifuna ukuya ekhaya ezulwini, kodwa sikwazi ukuya wena ungakavumi futhi singakawuqedi umsebenzi osibekele wona. Bese kulokhu kuphila ke Nkosi, uyazi lona loyo ukuthi yini ayidingayo. Ngiyacela Nkosi umnikeze njengokwesidingo sakhe. Ngiyacela Nkosi wenza izwi lakhe amaHubo 103 verse 5, othe usuthisa ukulangazela komuntu ngokuhle. Basuthise Nkosi abaza abakudingayo. Siyacela Nkosi wenza izwi lakho uMathewu 6 verse 33, uthe masifune umbuso wakho nokulunga kwakho ukuze konke okunye kwenezelwe kithi. Thina sibheke wena njengoNkulunkulu, siyazi ukuthi uyini, siyazi ukuthi uyazi ukuthi yini esidingayo. Siyacela ke Nkosi usinikeze sikudingayo, siqhubeke nokukhonza. Busise lona loyo ofikile enkonzweni namhlanje. Abanye bazokwazi ukufika kusasa, abanye bakhona namhlanje, abanye bazofika kusasa bengekho namhlanje. Ngiyacela ubusise Nkosi lona loyo ofikile. Nkosi uvale isikhala esivulekile ezama ukuthi afike. Siyazi imali azikho, kodwa uma umuntu ekhipha imali eza kuwe Nkosi, ngicela umbusise uzivale isikhala. Siyacela kubusise kube lona loyo
busise nemndeni yabo Nkosi, abanye bebethanda ukuza ngama-commitments athize abakwazanga ukuphumelela. Babusise Nkosi lapho bekhona bayophumelela ngelinye ilanga. Udumo lonke silinikeza wena, sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu-ke. Angazi noma ngiyanishiya kodwa ezoshonile ngangibeka isandla phezu komuntu nomuntu. Angazi ngicela abagulayo ngizosho uma ukuthi nonke nani angingaguli nithi ngiyafuna ukubeka isandla. Ngiyacela ukuthi ufuna sibe nesystem-ke ukuthi-ke ngcono ngiqale la beze bonke abantu line lo siqede bese ngiya komunye ulayini. Into esizoyenza-ke bazalwane, ngoba ngeke ngikhulekele ngale phansi, sengikhulekile sonke, sizobiza igama likaJesu Kristu inkosi, sobeka isandla sobe sesiqedile. Siyahambisana bazalwane. Cela ukuphindeke ngikukhulekele lokho ukuze uNkulunkulu akwenze. Baba, egameni likaJesu nampa abantwana bakho ngizobabeka isandla sami, ngiyacela kungabi isandla sami kube sakho. Ngesikhathi ngibize lakho igama, qalekisa yonke imimoya, amadimoni, amadevil worshippers ayaguqa ngiwathumela esihogweni ngegunya onginikeze lona kuMathewu 18:18. Wathi ngikubophe emhlabeni kushwe ezulwini. Lona loyo kuzohlala lesi sandla ngicela kungabi ngesami, makakhululwe kuhlala isibusiso phezu kwekhanda lakhe. Ngegama likaJesu Kristu siyacela. Amen. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Amen. Uzofuneka okuyadlulela naye. uJesu Kristu inkosi. Amen. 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 Mina ngisho ukuthi kuzoba the wonke umuntu la noma nihlezani sengiyaniphoqa ngiyaxolisa. Angazi ngizonqamlaphi la kodwa ngicela nje ukuthi abangapha babe ngapha. Mina ngicela ukuthi ngiqede la. Ngoba masiqeda lana vele nina senikhona nokwenza kuvuleka indlela. Asivula ulayini la. Wehlala khona bezophuma baye. Labo ukuthi bazophuma bahambe la passage. Okay. Yesu Kristu inkosi. Amen. uJesu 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 Kristu inkosi. Amen. Umude kakhulu manje ikhanda lakho lethani. Umuqonde nje mina engizolulisana. Jesu Kristu inkosi. Amen. Nobabili. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Jesu Kristu inkosi. Amen. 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 Jesu Kristu. Wow. Yane phela. Phakathi ngisizandla. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Oh, suhamba ka. Oh, okay. Jesu Kristu inkosi. Amen. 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 Yeah. I'm coming. Oh, Holy. Come in.
Noma siyalenga ngifuna umduli akhululeke. Jesu Kristu inkosi. Amen. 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 Nawe noma ungemude uyaphola. Jesu Kristu inkosi. Amen. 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 Oh, besengithi ngizwe ukuthi Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen.